Alright ke ningizimu Afrika Mzansi ke njengoba ubona ke lapha ubona ke imoto ezishaya ke ujenge ekuyizimoto ke zikamengameli noma ke zabeke ongumengameli ke wezwe lapha eningizimu Afrika baba ke Jacob Zuma ongumengameli ke weqembu le-MK Party umkhonto wesizwe lapha ke kusenkandla ke esikoleni lapha ke Intolwane Primary School endaweni ke yaseShowe enkandla ila ke umengameli weqembu le-MK lapha ke ebezosheka nje khona ukuthi ke ngabe ke konke kuyavela yini ke lapha ke ohlwini lwe-IEC ukuthi ke amagama akhe akhona yini njengoba sazi ukuthi ke le weekend noma ke lempela sonto uqinisekisa ukuthi ke abantu balapha eNingizimu Afrika bazisheke lapha ukuthi basavela yini ke kumniningwane ke yakwa IEC lapho ke bevotela khona la ke umengameli ke weqembu le-MK Party ke evotela khona ke esikoleni lapha ke samabanga ngaphansi ke Intolwane Primary School ke endaweni ke yaseShowe ke ngekude ke nendaweni ke yasenkandla la ke uZuma ehlala khona ke lapha ke ubona ke imoto ke elethe yena ke umsholozi njengoba sazi ukuthi ke indoda ke ehlezi imatasa ke yethatha isikhathi uba ifike lapha ke endaweni ke la ishekhela khona ke nangu ke lapha uncamalala ehla ke emotweni njengoba ke ubona ke umlaleli lapho ngasekhaya ke wezoso news lapha ke umsholozi ke wamukelwa ke yenye ke lapha ke insizwa ke izibuholi ke beqembu le-MK Party lapha ke kuwade 14 lapha ke endaweni ke yasenkandla kuye ke umsholozi ke ibingelela ke njengenjwayelo vame ukwenza njalo ke uma ngabe ke efika endaweni lapha ke okaNcamalala uzoya ngaphakathi ke endaweni ke eyiholo ze akwazi ukuthi ke lapha ke ashekhe yakhe imininingwane lapha ke egumbini labafundi okusetshenzwa kulona ke ukusheka amagama ke abantu MK Party lapha namalunga ayo ke yakhona ke ukuzobona ke lo ke owabe ngumongameli walapha ke eNingizimu Afrika ngumongameli weqembu labo ke iMK Party ke uyasondela nje ukubona nje uyongena ngaphakathi egumbini uqinisekisa ukuthi uyaziveza ukuthi ke ngikhona ke lapha njengomunye obahlali ke abadala ke abakhona ke lapha ke esikhungweni abavota khona ke ushaya kancane kuyasho ke neminyaka ukuthi ke ingakuye lapha ke umsholozi uza nje kancane uqinisekisa ukuthi uyosheka ngaphakathi ubuwele ke umsindo abantu ke bazintatheli ke bayaphushana uqinisekisa bathola ke indawo ke right noma ke efanele ukuthi bamthole ke lapha okaNcamalala ke njengamanje uyambona kusegumbini uzobheka nje ukuthi ke amagama akhe lapha ke kaJacob Zuma ke zihlekisa umhlanganyelo Zuma kuba yavela yini lapha ke lapha ke ohlwini ke lwenhlangano ke yezokhetho lapha eNingizimu Afrika iIEC lapha ke yambona sehlezi phansi ke labo ke abameli iIEC bathi cela sivuzele i-ID yakho mnomzane abanika ke njengamanje uqinisekisa ukuthi ke ngibhekeni amagama ami ukuthi ayavela yini ohlwini ngoba ngase kwenzeka ngaliphosa ivoti lapha ke emkhontweni uma kushaya isikhathi sekuyovota njengoba ke ezobheka lapho uqinisekisa ukuthi ke ngempela mhla ka4 November ke uzovela kohlwini bavula amabhuku lapha ke beIEC ukuthi ke ngabe umhlanganyelwa ke zeyihlekisa Jacob Zuma ukhona yini emohlwini ke lweIEC awu bazomthatha ke bambukisise ukuthi ukhona ngempela yini ohlwini lapha ke mbukeli Jacob Zuma ke enkandla noma sithi ke eshowe ke endaweni ke kuyisikole samabanga ngaphansi Intolwane Primary School yika ke mzakwethu uyabona ke lapha ke bamnika futhi lapha ID yakhe ukuthi cha baba sesikubhekile insizwa ke iEC ifuna ke inamba njengoba ke ithi awuthandi yini kuba sikufake noma singeze inamba lapha kuminingane yakho ke kwa IEC hayi umsholozi uthi hayi uthi impela uma ke kuvela i-address kuvela ke lapha embukeli amagama ami kuvela ke yonke into ID number kwanele inamba ke ayisho lutho olutheni uthi hayi mzakwethu uyaphika nenamba umsholozi uyasukuma njengamanje Ningizimu Afrika Mzansi ke uyabonga uthi cha sekwanele ke bengizokwenza kuyashesha ke ukupheka nama ke ukusheka awuthathi ngisho imzuzu emibili cishe imzuzu owodwa bese kuba kuyanela Ncamalala ke uphuma kanjalo ke lapha ke egumbini labafundi uzosheka imininingwane yakhe esikoleni ngeIntolwane Primary School endaweni yaseShowe
Hey. Siyawina. Yebo. Usebuya khona. Confirm. Siyabonga nje ngokuya. Sesinani futhi lakho nqamela. Sesinani. Sesiyalibala. Iplaza walikhonto. Hayi. Siyabonga. Hayi siyabonga bebani. Akukho unqamalala mhlambe abe siphathele khona. Engiphathele khona. Ngingiphathele la. Mina ngizobona ikhona. Angazwele wayishanga ehambe emadolobheni. Ngasemzini yawina. Tholile namagama sakuthola. Yebo. Manje ke sokwenele phela kithi. Phela ziyajabula ingane mayibona ubaba. Hayi kulungile. Yeah, no problem. Hayi, shaka mabhada ngaphela. Sawubheka ngakhona uhamba kanjani. Hayi, siyabonga mdogo. Siyabonga ke bani. Nathi kodwa siyayicela leya moto Nxamalala. Siyayicela leya moto iyasiphazamisa leya moto nathi sicele yethu. Yasenkatha. Enkatha le. Iyasiphazamisa. Usuze wadansa sesiqedile. Ngiyabona manje sifika la. Siyabonga. Sajabula sibasikhankasa ngani Nxamalala kodwa sona sikhankasa ngani le maye mtaka yabo Awuzaso. Ngiza sekumile imbeko. Khosi mkhonto khosi. Viva President Jacob Zuma isamhlanganelwa Zuma Viva. Viva. Judge 114 is a judge. Uma tata puma. Puma. Apume asetembe bapume. Apume. Awupele ukhongolose awupele. Awupele. Judge isifundi kentetese judge. Siyawacela ama-resources siyawacela. Kusenjalo ke mzakwethu ngishoba ke lapha ubona ke kumbukiso wakho lapha kumsholozi ke usethi ke makadlule ke endaweni yangakubo ke noma ke bandleni langakubo kuba ke azocosha ke izibusiso lapha ke ethempeleni ke lapha ke le bandla lamaNazaretha lapha ke uqinisekisa ukuthi uyaziveza kubo njengomfana wendawo ukuthi nami ngakhula lapha kule ndawo lapha ke uyambona ke wemukelwa ke ngabashumayeli ebethempeli ke lapha uqinisekisa ukuthi ke yebo siyakwazi woza uze ngaphakathi lapha ke endaweni kaNkuluNkulu kuba ke uzodumisa uphinde futhi ke uzwe ke ukululekwa uphinde futhi nawe ke uphe amazwi okululeka ke labo abathamele inkonzo uza nje kancane lapha ke njengomoses umsholozi ushaya kancane nje ukuyongena ke ngaphakathi lapha ke ethempeleni lapha ke ungathuki ke ngoba ke mawubona ke kwenzeka nje okwenziwa abaholi ke lokhu mangabe kwizinsuku lezi ke ezibalekile zokhetho bake bavakashele ke amabandla ahlukahlukene ke noma einkolo ke ezihlukahlukene lapha ke uzongena ke ethempeleni leli bandla ke uyocela ukuba ukhumule ke icathulo sazi ke lapha ke kuba ngempela kuyoba njalo yini ke pha ke uzongena ke ethempeleni lapha kaMsholozi lapha ke azocosha ke khona izibusiso zomingelo ke lapha ngabashumayeli lapha ke ngabavangeli kanye nabafundisi lapha ke kule nkonzo inkonzo ke la khona umsholozi abona ukuthi kufuze adlule khona ke kungaze ke kuphelele izinsuku ezibaluleke kangaka ze-IEC zoregister ke ukuvota mazokusheka nje ukuthi ke igama lakho sisakhona ke ohlwini lapha ke lo khetho makulabo ke abazovota ke umsholozi yambona ke lapha ke ezanganeno ezokwazi ukuthi ke naye ke yakhumule ke ezakhe izimbadada ezongena ke ngaphakathi ke enkonzweni noma ke ethempelini uqinisekisa ukuthi ke ube ingxenye futhi ufanisela ke nalabo abangaphakathi ke ethempelini uza nje nganeno
ukuba ke azothamela ke inkonzo ezwe ke futhi ke namazwi lapha ke ukululekwa lapha ngabavangeli nabashumayeli nebefundisi kanye ke nabakhokheli. Uzombona ke lapha ke ezongena ke ngaphakathi umsholozi ethempelini ucela ke ibusiso ke lapha lapha ukubona ukuthi ngabe impela ngeke yini uNkulunkulu amengeza ngezibusiso ke uzokuthi ke umsholozi yamaze akaze ke afike endaweni ke ahambe engakaze athi lapha ke ukuthinta lapha ke ingoma yakhe ke aziwa ngawo ke umshini wami lapha ke umsholozi lapha ke uzobona nje ukuthi ke njengamanje asazi ke ukuthi ke uyogcina ngempela elithe walithinta lelo culo lakhe aziwa ngalo ke elithi ke umshini wami. Kanti njengamanje ke uhlaliswa phansi uqinisekisa ukuthi ke naye ke uthamela ke inkonzo ufike lapha ke ngingaphosisi impela isikhathi sethe zakhala semuka akuzange chithwe isikhathi uqinisekisa uba ke unikwa ithuba lokuba athi ayizwe ke lapho ukukhulunywa ke naye bese ke ethi qaphu qaphu lapha eqe kwakhe ke ubona ke ubonga inkosi khanyile oyishoshovu ke kakhulu ke futhi kumkhonto wesizwe lapha ke okhona ke emva kwakhe umsholozi ke noma singathi ke uphahle yena umsholozi lapha okaNcamalala ke bamlika umbhobho ze yakhuluma umsholozi okaNcamalala. Amen. Batwana bonyazi wezulu. Ubaba uNcamalala sekhona phakathi kwethu. Sizobeka indlebeke kubaba. Njengoba sivakashelela isizanani Temple. Naye uthe akaze thina embandakanye nathi. Kodwa njengobaba wethu endaweni sizocela ukubeka indlebe silalele ukuthi uthini. Amen. Ngiyabonga mphathi, ngibonga kakhulu. Ngibonga kakhulu kubaholi. Engizithuke ngihlangana nabo ngizwile ukuthi ibandla likhona. Ngase ngithi kaya ke ngidlule bengifika nje kade ngingekho ngisahambile emazweni. Kodwa ke ngithe mangizaroko ngathi awake ngidlule ngoba sekunesikhathi esikhulu ngingakaveli nangasenkonzweni wabe ngixakekile. Ngibongela nje ukuthi ngithole leli thuba. Ngidlula nje ngoba ngazi ukuthi phela singabantu bezwe nalo elinabantu abaliphetheyo ngakho konke. Siyazi ke sonke ukuthi kulezi insuku kuthiwa kufuneke kubonakala ukuthi bangeke baphinda abantu baqhamuke na bazokhumbula ukuthi baphela esizweni esiphethweyo. Ngase ngithi kawa ke ngidlule mase ngizwa bakwethu ke sebela ngathi mina ke sengizozela nje ukuthola inhlanhla ngoba nakho phela sibhekene nokuthi kufika isikhathi sokuthi kuphinde kukhethwe futhi. Kulonyaka odlulileke mina ke ngabona sengathithi sarojwa kodwa ke sathula ngoba phela singabantu boxolo sangasho lutho noma icala nje besikhona kuthanga asasho lutho ke lelo cala ngoba phela sesifike kolunye ukhetho. Asingithi hayi ngiyajabula nje mina ngijabulela lokho ukuthi sikhona sonke sikwazi ukuvota sisebenzise amandla ethu ukuthi izwe lethu siliphathe ngoba siliphethe khona. Kodwa uma ubheke kahle alikapheleli sesahlupheka ngoba kuba bekungenjalo ngaba sihlupheki ngaba ngifuna ukuba linto eziningi esingayikhuluma mangizele khona. Kodwa nje ukuthi sifuna sibuse ezweni lethu libuswe yithi ngakho konke ngoba phela libuswa namanje noma kuthiwa bakhona abalibusayo angazi ukuthi yena sebesenzele yona singake siyincome nje thina sithi awu sesiyaliphatha ke manje
akho lutho. Lo mfo okwathi wakathathe angiboni ukhona lapho ungakakhombe nento eyodwa nje akayenza njengoba sexoshwa futhi ubusexoshelwa khona uyahluleka. Ngitheke mina ngoba ngaba nalenkinga yokuthi ngibe umunye ongathi semncane ngalolu inkululeko. Angijabule-ke noma sengikhulile nje ubone ukuthi asikakhululeki eqinisweni sisahlupheka. Zonke izinto sisenzelwa belungu azenzelwa thina. Ngithi hayi ngoba particularly masengila ngisekhaya phela masengila nami ke ngimemeze noma ngibulawa ukugijima nje ukuthi hey bo izwe lethu alibuyele kuthina. Alidingasali kubafokazana sikhona. Ilokho nje okubalekile. Noma abantu bangathi mhlawumbe awu sihambe egijima nje sitshela ukuthi asazi. Mina ngithi uma nje singakayenzi lento yethu ake ngithi nje bobaba noma kunemithetho la eSouth Africa kuyona yethu yabelungu. Singathi yethu thina ngoba belungu bathi hayi nathi nani njoba kuyo. Uyabona nje uma ulalela kahle umthetho lo obusa kuleli zwe lakithi ubizwa ngesilungu. Kuthiwa yini konje manje ukhumbula? Roman Dutch law. Umthetho wabelungu lo iyona insika yemithetho yala eSouth Africa. Akuyona ethu asona amaDutch asona amaRoma. Singabantu thina abamnyama. Ilokho nje engikucela kubo bonke abantu ukuthi noma ngabe mhlawumbe bebengaboni ukuthi kwenzekani uma singake sithathe izwe lethu nje. Ebese ke noma siyahlukanela ngemva kwalokho sokokwethu. Kodwa ke sihlangane nje. Sithathe izwe lo baba mkhulu. Izwe lelembe leli. Kulona izwe labelungu. Kodwa basiphethe belungu, basiphethe. Bekukusho lokho nje ukuthi ngiyacela. Kade ngicela ngisho namanye amaqembu ukuthi noma sinezwani ake sihlanganeni nje kanye sithathe izwe bese ke siphinde sizenze lokwethu eceleni. Kodwa silithathe bese ezandleni zethu. Uma singenze njalo awu ngiyosho ngithi leli sonto hawu kanti liyilo ngempela. Elethu ngempela. Impela phela isonto lethu lela likhe lawa amanye abelungu nje sonke sithi siyadosonke phela. Elabe elakithi leli. Elakithi leli. Kufanele sibambisane ke at least ke sibabantu. Awu ngiyajabula nokuthi nje ningimukele kahle kangaka. Ho. Ngisizwa ngisekhaya. Laki ngashela intombi khona la seyibhulu. Oh sorry sengikhuluma izindaba yengane. Sengisho ukuthi sasilihamba lelizwe sishela intombi. Sasishela zisikhuphuke lapha ehlathini la sishona ngale. Izwe lethu leli akufanele sihlukane nalo. Awu ngiyabonga bakwethu. Sengizizwa nje sengingcono. Sengingcwele. Awu kwaze kwamnandi. Insizwa madoda ayisabonakala insizwa yintana nazi ikhona. Ontanga yethu abanye bangaphambelana kwabo. Abanye bangemva. Awu ngiyabonga bakwethu. Angibonge kakhulu okuyilokho nje ngijabule. Ngizolala ngiphupha kude. Namhlanje. Awu siyabonga. Sokuyilokho nje ngeke nami ngiceke ukuthule kakhulu ngathi bengizothandaza kanti lutho. Bantwana benkosi siyayibongela nathi ukuvakashelwa abantu abakhulu sisemsebenzini wonyazi lwezulu ngoba sihlangene lapha nje sihlangene ngomsebenzi kaShembe. Amen. Baqhamuka abakhulu futhi sibahloniphayo emphakathini kuyinjabulo kuthina lokho ukuthi uShembe wenza umsebenzi wakhe. Amen. Lokho nje bangcwele siyabonga kakhulu ukumbona eduze baba Ncamalala. Ngoba nasekuhleni simbona kodwa kungelula phela ukusondela nje ngoba ezekithi nje siyabonga namhlanje kusekhaya. Amen bangcwele siyabonga kakhulu. Siyabonga. Saba
ushembe siwakhaya phezulu lapha noma udlule edolobheni enkandla bathi ngayinjabulo-ke ngoba bayazi ukuthi ubaba nje obezela usekhulumile kodwa futhi bayafisa ukuthi elinye ilanga mhlawumbe nje kwakhona phela inkandla into eyodwa sibabone obaba nakuleya nto esiyenza lapha sizingane bekhona bebadala phambi kwethu sibahlonipha ngayinjabulo futhi uma singababona sesihlangene lapho kube khona lokho esikwenzayo nabo bebona bakusenzayo laphana nje baba kunejikeli bikabi lapha masingacela nje nakobaba bendawo besihlanganisela abakuhlanganisayo uze noma umshini uvule lapha khona ikhona libi kabi kwakulo mgwaqa owehlela khona emzini wenkosi sisholo ukuthi-ke futhi ubaba mayesela enkandla ngeke phela singabatsheli abakhona phambi kwethu abadala njengawo obamnqamalala mayinjabulo nakuthina bebona ukuthi esikwenzayo sizingane njengoba sakha nje lapha yini esiyenzayo kodwa siyenzela ushembe lo esethembele kuyo oneyinhlanhla nakho konke ovula iminyango evaliweyo lokho esifisayo ukuthi sikusho kobaba sinethuba labo sisemakhaya kanye nabo yebo baba mhla 12 September nje sobe sikhona la sihlangane khona ndawonye Nqamalala amen siyabonga Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami. Umshini wami, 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 we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena mbuso ungibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, we baba. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Siyabonga baba Nqamalala siyabonga kakhulu nathi baba siyathokoza amen Aí, rapaz.
Oh, send that number, mate. Oh,